Angumina futhi lo ulakhe basubhotshabhotshana inkomo zabheke emthinzanyisa sofazathi banganisikho okhipha imbakaka bakhamtsala amathi losophuzanya ngoba sebeyanuka sasibuyile futhi silake manje eqhathi ngaphincona kuje uwona umhlaba unjani mama sifikileke la manje na futhi safika futhi kulomhlaba ithina labo befenye labo baziyo phansi ebumbulu namhlanje sila ezweni futhi siyahamba ngokumhlaba nawo bosibizi sambe sishaya nje asinankinga seshola ukuthi ngabaphethu ngiyabona mase ngabheka ngalana isigcawu sesiphumile lesesi ngicabanga ukuthi ukuthi senibonile ke manje ukuthi yonke into sihlelo seqindwe thina ezefe njengenjwayelo thina ke hayi ke bandla sithi asichemile ningabuka asichemile nawe nje usibiza size wena ngikhuluma nawe
City, City, Ashikeno, Iashi City, City, Ashikeno, Oya konkotinja hiyo Aibo! Oya konkotinja hiyo lendoda esake yaskongoti
ke